Anike lento enenzayo man. Ningazodlala ngathi la sibadala. Ha? Sitholele namakhosikazi asifanele, ha? Oh, hamba uyongifunela umfazi okahle, ongifanele omuhle. Yazi? Khuluma. Hamba. Mama, cela uze na. Okay. Ngobese nangu. Chata naye ntanga. Ha, chawe. Ugogo ngaka. Ngobese ufuna ntoni? Uzogeza apha wena? Ngeke uncumile kakuhle mama. Sondela. Ya. Ngobese. Yabona uba usafuna uhlala kule hostel. Thatha le nkosikazi ndikunika yona. Inkosikazi yakho le ebubini nasebumandini. Thatha hamba man. Perfect match. An7 ibahle niyafanelana. Ngobese uyamthatha lo mfazi ukuthi abe umfazi wakho ebuhleni nasebubini nakuzo zonke izinto. Vuma thana yebo. Yebo. Wena nkosikazi nawe ngokunjalo. Yebo. Wozani ke nginishadisa lethi isandla sakho. Nawe futhi Ngobese Nkosi babusise ubaqinise kulomshado wabo. Manje na ke senindoda nomfazi lalela ke le certificate lesi njengalabana abanye uzoya naso kuntsumpa uzosayinda senishadileke manje hambani kahle Inkosi nibusise. Hambani senishadile.